Ngikubingelele mbukeli, ngiphinde ngamukele kuSimanzonzo. Sikulethela zona iy'ndaba ey'fika ngaso-ke isikhathi-ke. UMgibe-ke bamkhiphile-ke laphana-ke ey'ndabeni-ke zakhe laphana-ke uMthandeni-ke umfo kaManqele, umlandeli-ke kaMthandeni-ke usevele-ke wadalula ngempela ukuthi cha, Mgibe-ke phuma-ke ezindabeni zakhe laphana-ke uMthandeni, noma-ke phuma-ke ekuthukeni-ke yena-ke laphana-ke uMthandeni-ke umfo kaManqele. Nansi-ke ividiyo mbukeli-ke engushiya nayo-ke yakhe-ke umlandeli kaMthandeni-ke uMthandeni-ke umfo kaManqele echaza ngokusobala ukuthi-ke uMgibe ngempela akaphume ey'ndabeni noma-ke ekuthukeni yena-ke laphana-ke uMthandeni-ke umfo kaManqele. Nansi ividiyo mbukeli-ke, bese uya laphana-ke ezozo comment section sizwe uvo lwakho wena mbukeli lapha ekhaya ukuthi-ke ngabe-ke uthi nawe akaphume laphana-ke ey'ndabeni zakhe-ke uMthandeni-ke uMgibe. Mbukeli, nansi-ke ividiyo, siyabonga. Mgibe bhuti omdala, le message ibheke kuwe bhuti. Ngiyakuhlonipha kakhulu futhi asazana ongazi nama ngikwazi. Kodwa ngiyakuhlonipha, ngikhonzile futhi amavidiyo akho la ku-TikTok ngiwakhonzile kakhulu ngoba nokukhuluma into ezibalulekile, into ezinohlonze, into ezifundisayo isikhathi esiningi. Noma nje usuke ubhede lapha nalaphaya. Kodwa ubheda kakhulu nxa sewuzojikela ngako likamaskandi. Xa usuzojikela emhlabeni kamaskandi ngiyubheda kakhulu Mgibe. Especially nxa uzojikela ku-SK ubheda kakhulu Mgibe. Phuma kulezo ndaba Mgibe, phuma kumaskandi Mgibe, phuma. UMafikizolo wazicelela ku-SK. Bakhonzeni laba bantu, baphila bonke, baku-industry eyodwa yomculo. Wena u Ngigama kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle ogqoka kahle ocula kahle odume kahle ngidlala amayithi ngidlala amayithi unyaka nonyaka alikela mahhala ngiqhama kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle ogqoka kahle ocula kahle odume kahle noma lo mculo unzima uya ngokuthi uphila nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa yini. Noma lo mculo unzima uya ngokuthi uphila nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa yini. Ngidlala amayithi ngidlala amayithi unyaka nonyaka alikela mahhala ngidlala amayithi ngidlala amayithi unyaka nonyaka alikela mahhala ngiqhama kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle. Ngiyayiphatha mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi mntanami bazobulala ngicela uye ekhaya. Ngiyayiphatha mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi mntanami bazobulala ngicela uye ekhaya. Ngiqhama jabula.